Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu. Njengoba sisalinde usizini 3 wegasolo sikhuluma nje ngalezi ndaba zabo ezingathi show. Umpumelelo uphinde wabizwa kwenye i-interview. Yazi yini inganekwane? Ngathi lana ke ubizwe ku Gagazi FM. Radio station. Uyokhuluma ngani? Ngesithembu. Wedade, wema, we-anti lapho, gogo, malume, baba, noma ubani ozohlangana nale video. Before uvuma nje ukuthi imizwa yakho ishukumiseke, kube khona into ekuphazamisayo, yazi ukuthi yini ihlaya elikhulu akanaso isithembu. Uyahlala phela ngithi mayezoya shuthi ebiziwe kuleyo platform abizwa kuyona ukuthi akazokhuluma bemnikeza ukuthi nase stage uyazilungiselela guys. Ngicela untshela ukuthi uzilungiselela ukuthi uyokhuluma ngo-8 room angenawo. Wena uyithi angiyaxolisa. Nithatha kanjani ngempela leyo nto? Umakhelwane ngempela ungamthatha serious umakhelwane ozohlezi uhlangane naye mhlawumbe e-bus stop noma uplan hlangana khona umakhelwane. Umakhelwane ekutshela ngendlela angenayo. Uzothini? Uzomsiza ngani umakhelwane loyo? Uzothi umakhelwane amandla angenawo ubona ukuthi ngine-flu ngiyaxolisa. Uzobona ukuthi umakhelwane akanawo amandla udinga ukuthi wena umsize ukuze akhe le ndlu asekutshele ngayo for 5 years. Ukhuluma la nihlangana khona nje njalo umakhelwane u-8 wami, hayi bo awukho kodwa lo 8 room. Akanaso isithembu. Ngaphezu kwalokho eseyikhuluma imbudane la ikhulumayo kuthiwa-ke abanye abafana laba bayamagwala wenza into wenze noma wenza into ebahlulile. Abafana abanye bahlulwe yini guys? Bamshiyile bonke omamkhulu. uSibindi ubone 3 ake athandana nabo. Kwaba-ke iyona potential kamamkhulu, so first position or first wife, future first wife abekho njengamanje. Yabo leyo ukuthi angazi utheni ngisazoye ngomlaleli ukuthi utheni mase ngiyayiphendula mina ngizomphendulela, kodwa bese ngisho nje ukuthi hawu sekumane kuyasho nje kuthiwa-ke obhuti bethu abancane-ke bahlulwa umpumelelo obayoze bethi bazothi bhuti iphi indlu ayakhile, siphi isithembu. Angithi mase kushuba uyobuye ejike ethi phela vele akanaso isithembu yena. Mase kushuba iy'nkomo azakaphumi zakubo kuyolobola. Kodwa nangiya kuma-radio stations wenza ama-interviews ukhuluma ngesithembu naye izwa kodwa inganekwane endi kanje. Ngangiyilalela inganekwane mina. Ugogo wayethanda usixola inganekwane ngintshela lo, kodwa le ile engapheli. Yaze yangapheli inganekwane yale ngane. Asikho isithembu akhuluma ngaso. Akanamamncane, akanamamkhulu, akanamama ophakathi, akanandlu enjani njengoba kuthiwa izindlu zimile, akanaso. Akaqale ngisho ukuqala-ke yena. Kodwa nje umile ngokuthi yena uhamba phambili kunabanye obhuti, yena ungqondo uyinjulabuchopho. Lapho ukhuluma into engekho. Simangazwa nanokuthi-ke lakhe idlozi libuka ingane lithi hawu into engathisho. Mase-ke leli lakhe idlozi kileli lithi awugijima mase kuzifunela intombi into. Imhlola nje yento ongayazi intshela imhlola. Inganeko nisho ukuthi hayi bakwethu emzansi sinesikhathi nathi. Kusho ukuthi nje ungaba namabhizinisi awu-8 angekho kodwa ukhulume nawo. Hayibo ukhulume ngawo engekho esengqondweni yakho lamabhizinisi awekho phela. Apha amakhosikazi akhe esibelesele ngesithembu esingekho. Hawu ngihleli nje ngithi hayibo umuntu nakho silobo sidinwa into isiphi isithembu sakhe. Ubani u-first wife kaMpumelelo? Ubani u-first wife kaMpumelelo? Nokuhluleka-ke ubani ohlulekile? Abamshilo noma uyena? Yena uyayazi impendulo yalokho ukuthi
Ngaze nganesono sokuhleka ingane. Ohlulekile kahle kahle, ohlulekayo noma ohlulekile ubani ngokwakhe. Hawu! Yazi ngihlola. Angazi isiZulu sinjani, isintu sinjani, akanankosikazi. Ubelese nje ngesithembu ukhuluma inganekwane edlala ekhanda lakhe. Asazi ukuthi next year inganekwane yobe sevuka nayo yobe isithini. Yey! Manje nje sengicela ukunikhulula kuleli jele niyifake kulo. Yazini ukuthi ayikho vele seniyilalele. Ukhuluma ngento engekho, akanaso isithembu. Ngisho ngachoma ethi bazoze bethi bhudi enganeni ngani. Ontanga yakhe laba athi okuthiwa-ke uyinsizwa unesibindi esixakile banemizi yabo abanye. Yena nje simbekezelela ukuthi usemncane kodwa kahle kahle nuyibona emkhulu ngaphezu kwabo. Yazi hey! Ha! Mina nje nginomakhelwane ongitshela indlu aseyakhe iminyaka ewu-6 kodwa yimile leyo ndlayi. Ngingaya kamakhelwane ngiyobatshela ukuthi hayi bo, niyayazi le ndaba ukuthi njalo uma ngihlangana naye ungitshela ngendlu esengqondweni yakhe. Ayikho kodwa. Ukuze ngithole ukuthi kanti kuhamba kanjani kumakhelwane ngoba kuhamba kanjani la. Kuhamba kanjani lana? Ngoba phela ubani u-first wife kulesi sithembu? Ngoba nje sesize safika ko-radio. Hayibo! Ha! Uyachaza-ke uyabuza, ubuza imibuzo ethini engenaso isithembu. Kanti usenaso isithembu sesikhuluma kangaka. Hawu! Asuke azenze ona 60. Usuke azenze weba kwethu. Ukhona ubhutwekazi lana othena angazi umehluko phakathi kaMpumelelo noSneh endabeni yey'ngane. Yazi ukuthi ngizokwenza njani mina? Ngizoyeka ukusho ngokwami, ngifuna ukukunikeza amazwi kaMacele. Ngoba uMacele-ke yena usewumama okhulile, uyizwe-ke le nto esho. Mina nizongibhora ngokupromotha izinto ezi-wrong. Mase uyicashisa ngokuthi umfana lo. U-wrong nje uyohlezi u-wrong akaze waba right. Uchaza isithembu angenaso. Uchazela obhuti abadala kunaye. Uyabafundisa. Yezwa leyo nto. Abi 31 le uchaza into angenayo. Yezwa. Okusho ukuthi nje kufana nokuthini unebhasi kodwa akanalo leli bhasi. Ibhasi uyalishayela futhi mayese khuluma kodwa akanalo. Into enjani le? Unendle u8 room kodwa ayikho lendlu. Kodwa mayese ikhuluma ufuna ibonakale lendle enayo. Hawu. Akwaze kwadlalwa-ke ngathi nathi lobu uthanda iy'ndaba sibuka lama-TV shows sesilobu mhlambe silunguza kulama-interviews kubuzwa imibuzo ayikho impendulo eqondile. Uzoyithathaphi impendulo? Ubani yena ebhekephi eyakhe i-direction enama-plans? Uze nje uzithola ukuthi uyakhontrolwa ingoba yena self akanayo i-control yempilo yakhe. Yingakho sekufuna ukuthi oseceleni kwakhe ethi emtshela ukuthi right, left, north, south, emkhombisa indlela. Noma sekunjalo akaboni. La. Sayifaka nathi ngokuthi silandele le TV show yabo. Cabanga ukuthi usitshela ngesithembu angenaso. Phela le nto leyo Mpumelelo ayi isiyafana neya Dr. Motewu. Bani udokotela isiyafana ngqobukani. Udokotela udokotela phela le guys angihle ngoba kuhlekisa ningixolele Nkosi yami. Udokotela ube khipha esho ukuthi lamaphilisi enzani. Nkosi yami isifana ngqo. Waye udokotela ngoba uthanda ukuba udokotela, ufisa ukuba udokotela, kwakuyisifiso sakhe. Nanku unama-tips uyafundisa ngento angenayo. Bani u-first wife kaMpumelelo bakithi
ngoba abathathu bekubi kodwa ngempela kuthiwani laphaya kuredo mase kunikezwe i-briefing yokuthi-ke kuze umpumelelo oyi-reality TV star, kuthiwani-ke young polygamist kuphi isithembu singekho, kuthiwani? Yona ye-co-parenting bayambuza ngayo ngoba ileyo phela kufanele ngabe uyafunda ukuthi lento yenziwa kanjani, benze njani abaphambi kwakhe, ama-boundaries akhe athini. Hayi guys, mina sizoyisanganisela into engekho ngentshela lobu zivuma ukuthi sicasule ngompumelelo inganekwane yonke le futhi yinde le ngane yaze yayinde inganekwane khona kuzofika la esecasukile ezongithuka Nkosi yami ayengivali.